Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanele icofo subscribe, ulike bese uphawula lapha ku comment section. Ungizwe emchunu uphumela obala lapha ezinkundleni zokuxhumana waphawula ngodaba olusematheni lapha ezinkundleni zokuxhumana kanye nje nala eNingizimu Afrika nokuwudaba oluthinta ubaba uMkhwanazi kanye noSenzo Mchunu kubalwa nomengameli wezwe ubaba uCyril Ramaphosa. Kanti-ke ungizwe emchunu ngesikhathi ekhuluma lapha zokuxhumana uzwakale ekhuluma kanje ngodaba oluthinta uMkhwanazi. Kodwa abafaneleke uJoel Simalema ineqiniso eliningi kakhulu liyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje lopha hlula itishi yabo kodwa wasuka wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapha kwaZulu kodwa inkunzi bekwe endaweni eyodwa siyade sibazi inkunzi sinye kwaZulu usonda thina uyophilaphi Umkhwanazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi uMkhwanazi is powerful and uMkhwanazi is truthful yabo ngoba unawo lenemidlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNcamalala spoken about the creation of MKP. And that was the history of South Africa. And ukuthula komholi ebizwe umphathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto ethemba ungami kuyafana nse nokuthula kaRamaphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma. Ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ngobutsizwa nje ngalithatha ngivumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa nje uCyril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwazi konke lokho okwenzekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubuhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ngaphansi komthunzi welanga i-age yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibindi sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele. This way is what began. Namanje ke kunenkinga eziserious ezweni and zonke ezi-involve crime. I-crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba okumuntu omnyama ona nje ama conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane yibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala uthenga ukubelungu. It's an insult to the entire nation. Mkhwanazi umlando wakho mfuthu uyawazi awuqala ukuba vocal awuqala ukuba strong waba strong during 2011 umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani so uxoxa ngelilanga kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze elikhulu ihlombe bafethu uyena ke uMkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo thina siyakubonga iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu mayisigebengu kufanele siya kwaGuqanyawo siyahamba siya kwaGuqanyawo uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe siyaboshwa
kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi futhi naye akayiphathele uphethe nabanye abantu asebenza nabo abanikeza ama opportunities to yebo ubaba uMkhwanazi ubaluleke ngendlela ezisimanga ezimpilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner waKwaZulu Natal ukuyeke ukuba u-acting commissioner eNingizimu Afrika yonke akekho okungaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu namanye amathuba enzeka kwamanye ama-province angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi uMkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi u-exhaust all protocols and mawuhamba emagagasini uhamba wehle wenyuka uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama-office vele into eyenzakala uyakhuzwa nje uyakhuzwa ukuduku uyakhuzwa nje uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama-passage nawo bayazi abantu abasebenzayo mina ngitshela iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema-office njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kuyi-section yakhe ungayenzi leyo nto ungayenzi leyo nto izokufaka enkingeni then ayilandele umthetho asayine incwadi ayihambise enze lokho kugcine kungenzekanga and then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngane zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest laba bantu aba-excited ngendaba kaMkhwanazi nabanye abadumele ngayo nabanye abaphendulayo asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la kodwa thina sikwazi ukuthi irecord kaMkhwanazi asilazi egeja bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachulweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu and na usebenzile noMkhwanazi usenze kusebenzeni kwakhe noMkhwanazi ephinde esebenze as uPremier waKwaZulu Natal no-Department of Education umlando wakhe uba usikhotheni noweba asinawo kodwa futhi asinayo into eyumlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo umnkunzi bodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu Natal into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu 1994 kuphethe inkatha waqala ukuphatha i-ANC ngo-1990 ngo-2004 usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu futhi akho sokwala nganasici umlando wakhe ungaba nabo ubunuku nobugebengu kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezathu umuntu uyabukisisa kahle
ukumbeka kwakhe lapha kanye nalomama lo namaqakala avukele ubani lo enje Moseha. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenzo kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa. Phinde kuzobekwa umama uEnje Moseha lo ohlulwa ukubiza inombolo nokulawula ueducation nje basic into basic isineke wena uthi ama starter wena umthakashana ngoba awazi ukubazekile ama starter yabo is a start of education. Yes, it is that in full meal education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics. Kuyakhuluma kakhulu. Usenza akekho ungazi ukuthi unomdlalo obuhle kakhulu noba ungameli uSiril Ramaphosa. Lokhu ukuthi kusukume wonke ama political organizations nenhlangano ezikhona emphakathini zivula icala ivulela usenzo zilwe nosenzo zenze into eziyenzayo azilwi nosenzo. Usenzo uyitshe elihleli eminyango umuntu abamzondayo ongaphakathi endlini okuSiril Ramaphosa bazoshaya uRamaphosa ngoba ukube kwabe omunye umuntu lapha kulesihlalo sikasenzo vele uRamaphosa akabe usejele ngoba into yasephalaphala yazichazwe hlobo futhi indlela eyaphunyuka ngayo lento ethiwa imilitary 11A ebhanoyini 11A nje ebhanoyini. You can't survive that nonsense. There's no way that you can survive that nonsense. 11A ebhanoyini. So ngempela ke le nto leyo ukuthi uRamaphosa wasava le yanto so naye ke kwi-security cluster ukuvimba ukuthi lelizwe lingagcini lidlwenguleka noma libe nomlando wokuboshwa kwamongameli esesihlalweni. Wagcina esebenzisa abantu abathembayo abasehlizweni yakhe. One of them uSenzo Mchunu, okwesibili bese kuzoba uEnje Moseha. Bese kuzoba elokunjana uBall Boy ngithi uBall Boy kuyenzeka okhulu touchline kuyaya ngale aphinda lijikjele ngale baphumele ngale kuya ukuthi iphumele ngaphi. uBall Boy kushuthi kuya ngebudget baqashwa kanjani. uBall Boy lo kuthiwa ulokunjana ulomfana lo ufikile balula. uBall Boy ke weNC loyo uBall Boy loyo uyena Ball Boy ke lo okwazi ukusebenza akwazi ukubuka umoya ebuka umoya uthi uyangaphi liyane Eastern Cape balele eThekwini ukuthi ade July indiyani Durban July usekhona ile nto le into yakanjalo nje. So ke manje ke is the same situation. So in conclusion ngithi mina okwagcina ncinye ngisho nje kamanje ukuthi kuya yonke le disaster asebenzise amalungelo awo ODA, Action SA, EFF, MK opening the case against Minister of Police Senzo Mchunu. Kodwa siyabona ukuthi khona inkonyane esibayeni kodwa umbala wale inkonyane ufana nalo umuntu wayevakashile la ngonyaka kodwa nje sengenze into enkulu kangaka asiyikhuluma izinto kodwa siyihlaziye mayine ecala kaJeze mayifica iqanda lenjelwane lidekiwe walitapa yena engelusanga okwakhe lokho uyingozi ke Nkosi yami kuyingozi enkulu kakhulu akwazi lakhuluma nje yabo usenzo nje angeke ngimchaze niyambona nani yabo so manje ngikwazi ukuchaza umuntu nani nimbona. So bese ukugcina ukuthi lento enziwa uMkhwanazi mina will be very clear to all South Africans as the president of the Bhinqa Nation. Izwe alisekho, izwe lihambile, izwe njengamanje lisezandleni zika General Mkhwanazi. Only two things we should be praying for. Ukuthi uGeneral Mkhwanazi kungakhulunyelwa naye phansi ngoba njengamanje ugadwe istate vele kungakhulunyelwa naye phansi ukuthi
ayindoda asixoxa cha khona uqinisile ngoba ziningi ikhulu engalalanga zithi mhlawumbe ilist yakhe inde mhlawumbe nami ngiyalandela mhlawumbe nami ngiyalandela ziningi ikhulu ekhona kodwa into yakhona kufanele ipruveke akwazi ukuba namadokhetha more than 150 astakile kufe abantu kungaboshwa umuntu kungayindawo akakho umsula nawe General Mkhwanazi akhosukana ngamasici ekuyitapinyosi ngezandla ubuyonga uyingatinyalanga nangayodwa kodwa so far so good sidla amaningi sakini ndonga ngithi ke mina bangakhulumeli nawe phansi ngoba it's an only opportunity we have right now kuyaqala ukuthi ezweni laseNingizimu Afrika kube nesimo la okuma khona yonke into uze kuvumbulule ngisho amaphara afana nathi uthi awakhulume ibuyele emajele aphawule ngizimo ezikhona sesiphawuleleke kodwa ngithi mina bangakhulumeli nawe phansi futhi iqiniso kube yiqiniso nawe Mkhwanazi mina khona la kusola khona General Mkhwanazi ngayisho lento kubheka icele le clown lelana le inuno le bheka icele ngayisho lento ngamcela futhi ukuthi asize ngiyacela bakwethu asegonwe over makula asegonwe over lezi idleke zama drugs okhuluma ngazo afike emkhunjini ayela usho khona qinisile uthini ngePhoenix kaze ngikubone Mkhwanazi wenze operation noma iyodwa nje ePhoenix strong angakhulu angifuni ukufanisa ngeWestern Cape la ngikhona ngoba akho commissioner velela uvele izwe leli liphandle nje mawusu national commissioner ke vele uzokwazi ukubhekana naso simo kodwa kwamanje ngithi mina angikaze ngibone uba serious nePhoenix nobheka icele wayiziba iPhoenix wazi wahamba nomphathu usenzo ngimtshenile ngePhoenix nginama record ngikhuluma ngePhoenix ukuthi amandi agamenxe amandi azosusa impi amandi ayisa amandi yaqhaphaza abantu abamnyama amandi yaqhaphaza omama aqhaphaza obafowethu aqhaphaza wonke umuntu aze bazobabhansela ngabasemisho ngo3 hewa yonke le nto leyo Mkhwanazi mina if ungakhomba mina one of your weakest point that you should be correcting iPhoenix disaster elapha ePhoenix hey kunamathavela avula 24 hours ngufakazi ngiyazi kuphuzwa kuze kuse amathavela nama tops akhona amakula anezwe lawo nje